Ningizimu Africa worldwide emhlaba wonke jikelele sanibonani igama lami ngingo MC Pholobasa ngihamba ngedwa sukela namhlanje ngihamba neke ngqokonqoko kadokotela abanye bathi ke isona Sphikeleli sethu abanye bathi udokotela wembodlela lezimanga akusho ke mina kusha abantu bese ngilalela ngibuya ngizosho la dokotela omkhulu asikubingelele sikwamukela Ngiyabingelela endlini zaSaviva TV1 ngiyabingelela kumlaleli emakhaya ngikhuleke enhlana nasezantsi ngikhuleka kumndeni ngikhuleka kumndawo ngibingelelwa isona Sphikeleli Sphikeleli hleli naso ke usukela namhlanje sithi kulona loyo bukela njengamanje sicela ukuthi ke engakhohlwa ukusubscribe kanti futhi engalinge elibale ukuthi athole lengxoxo njengengxoxo azoyisukumela uma sezwe kahle ukuthi namhlanje sikhuluma ngani sizoba mfishane ngendlela esimanga dokotela nanku umhla ka30 nangu umhla ka31 la endlini zaka Saviva TV1 ningodokotela senimane nayiqoqela ndawonye yini lenizoyenza. Okay, sizophilisa abantu khehla lami ngomusa nangamandla edlozi nethonga noNkulunkulu. Yikhona sena sikuthathele phezulu sizophilisa abantu abangenawo amandla. Kunabantu pholoba abagcwele umhlaba wonke othola ukuthi umuntu uyafisa ukusizakala. Uyafisa ukuthi elapheke, uyafisa into zakhe ikhanye, uyafisa ukuthi ehlanzeke even nangaphakathi ehlambuluke eqaqeka izinto. Kodwa into eyinkinga ifika ibambe la emalini. Ingakho ke sithena sithatheni leli thuba lela ngomhla ka30 no31 bese sibaphilisa abantu benkosi bebuye bezobonga ngamandla ethonga nedlozi. Ngizwile into lenitheni zozenza nitheni zokhipha abantu izilwane nilahle singaphinde sibahluphe naphinde futhi naqhakambisa ukuthi kuloyo nenkinga yedliso sizolibeka phansi nizolikhipha liphele nilibeke phansi ningaphinde limlokothi kunjalo impela nganizwa futhi nithi no ukuhlolelwa abantu bazohlolelwa kakhulu nangagcina lapho nakubalula futhi ukuthi kulabo abathifuna inhlanhla iyobe ifakwe emzimbeni yabo umuntu ukusele nje ukuthi yena afike bese ikhethela udokotela afuna ukuthi amsize mhlambe ukunxenxa nokugqugquzela abantu ngokubaleka kokubumbana kweningi odokotela bese nithi emphakathini nizoya ngeqiniso ukuyolekelela mhlawumbe ungabanxusa bathina abantu ukuthi nalo bengakezwe nalo besezwile kodwa enqikaza ake umxoxele ngobumnandi azobuyela nabekhaya esethi hayi no ngiyayibona into ebengihambela. Okay, ithemba mkhulu engabanikeza lona kakhulu, ithemba engabanika lona kakhulu elisimangaliso ngoba ilokhu esikwenzile kuumusa and futhi akuvamile. Kahle kahle akuyona into emane yasukeleka kuthina. Kodwa yinto elidwa zidalwa namathonga ethu uqoba sithumile ukuthi asike sisondele kubona abantu benkosi sibaphilise, sibasize einkingeni ababhekene nazo. Sase siyehlisa kuma price ngoba siyabiza ngendlela esibiza ngayo. Kodwa sithena ke lokhu asike sibeke phansi kodwa sisebenzise lokhu uNkulunkulu asiphe khona ukuthi abantu bephile besinde. Ngingasho nje ngithi mkhulu amandla edlozi nokuphila nokusinda esibathembisa khona abanezilwane abanamadlisa abanezifo ezihlukahlukene ngalelo langa ilanga lamagqubu ilanga lokuthi kuzobe kuyohlukana inhloko nesixhanti umuntu uyaphuma osizini umuntu uyaphuma enhluphekweni abhekene nayo uyahlanzeka uyahlambuluka futhi mkhulu. South Africa ningizimu Africa uma ufuna bhalisa phela ngokusheshsha kuze indawo ingapheli asichazele ngifuna ukuthi icazwe yimi uqobo kunabantu lapha ku Facebook abaphaphayo phinde kube nabanye la ku YouTube abaphaphayo ave simhlonipha umuntu osifisela okuhle futhi lo osifisela okuhle nathi simfisela okuhle kodwa umuntu ocriticize into engafunanga ukubuka injula yayo siye sithi umuntu ophaphayo nje loyo futhi ngelinye ilanga mhla egula uyomemezwa yedwa labo dokotela ethi ngibizelene udokotela usibanibani kufana nalabo bathi uMC Pholobasi laphana bethi uMC Pholobasi indaba ethi amahala lento angiyicaciseke ukulashwa kwenu kwamahala awukhokhe isenti for ukulashwa amahala ngisaphinde ngiyicacisa le the only thing oyikhokhelayo ukuba kuma premises okulashwa angikulenisele nje mina ngathi mangikhula ngokuthi ekhaya besingenazo lezi zinto zo medical aid sambo Edenton kunemali lapha oyikhokhayo mawungena eEdenton ngidala lapha khona umabhalane lapha kubuza ukuthi uyasebenza usebenze kudala nganginethumba la lalikhulu lingaka belidrainer belikhipha I remember ukuthi uma wakho ku20 mase sifika ngaphakathi ayikho imali ababesifuna yona uthi for iprocess eyenziwayo yonke leyo
Bese kuphinda futhi ngilinganise ngoba iningi labantu ababuza lento ukuthi yini kuthiwe akukhokhwa kodwa akukhokhwa uboni ngani uthi udlala igame MC ukuthi wena bengibiza ngawo wonke amagama ngifuna ukusho lokho idakwe iningi labo laba bantu ngifuna ukubakhumbuza ke angikhulumi ngalabo abahamba izipoti nalabo abahamba omama bayangichaza ngikhuluma ngalaba abalazi iqiniso ukuthi emaklabhini eniya kuwo nifike ningene ngo50 rand noma ngo100 rand bese ngaphakathi utshwala uyithengela wena hayi ukuthi ngoba ungene ngo100 rand utshwala usuzobuthola mahala no ithi into why ukhokhe lo 50 rand lo 50 rand uthi sho sekuthiwa ufika ngaphakathi usakha abanye abantu ukugadeka kwakho ile security odlule kuyona yakusesha iyahola ukuba ngaphansi kwalompheme ozobukuwona uphuza uyarentelwa makuphela inyanga laba bantu abashayisana nawe ngeyifuba lokho endlulana la abantu abangakulindele ukuhlala nomuntu ongekho ezingeni labo but ulitholile ithuba ngo50 rand wakho wangena ngaphakathi ukuthi usufika ngaphakathi uphuza okushipping nabo bonke bona baphiza okubizayo akekho ozokujaja because une permit leka 50 rand ongena ngaphakathi so nalana ke siyakucacisa lokho labo dokotela banabasebenzi uMC Polobas unama neighbors omakhelwane une staff esisebenza kuyena also on this day kuzobe kunamatende kune fence kune security umuthi uzonikwa mahala but ukugada ukuthi ungashaya umuntu ngempama sikubuke fanele behole laba bantu abazokhuza lo msindo wakho so from today abantu abaqaqeke bevuleleke bazi ukuthi vele there is nothing for mahala in this world futhi wayithola into mahala okwazi ukuthi kuphakathi kokuthi benithola lawo ma food parcel ngoba besezophelelwa isikhathi asebolile la nizonikezwa umuthi ofresh odokotela ba dedicate isikhathi sabo bayayibongela ngesenzo ensenza ukufika kubona usuku nosuku also to respect uMapholo bamayicela ukuthi khumulani phela ukuthi akusiyena wonke umuntu afford umuthi ka 4500 you must try by all means to go back to the community and give back. This is the thing esizama ukuyenza kodwa labantu abadakwayo bamane beze kumina bezongibiza ngawo wonke amagama mina ngikholelwa ngqo ukuthi umuntu oyisidakwa osuke edidekile ngaleso sikhathi uma ezokhaca umuntu ngokuthi kuthiwa ukungena it's only 500 rand because lo 500 awuhlangani nemithi enizobe nizonikwa yona nokwenzelwa lokho ozobe ukwenzelwa kona uhlangana nama logistics uhlangana nezinsiza kusebenza zalolo suku isecurity ifence amatende amanzi ozobuwafuna zonke lezi zinto ziyakhokhelwa kunabantu abazophiswa kuyendlini encane masebefikela kunomuntu ozophucwa isikhwama fanele simbambe lo muntu abanjwe atholakala irate ezobe iyenza ukuthi ni communicate on that day iyakhokhelwa izinto zonke ezikhokhelwayo izobe ibiyela ukuthi lolu suku alube luhle ngashiwo ukuthi odokotela babezama ukwenza into enhle kwase kwaba uwe futhi osumane uphelela la mhlamba bakugwazile mhlamba bakushaya ngempama ngoba besenzele ehlathini elingena fence elingenatende elingenalutho so la sizothi wonke umuntu ozobe la lo 500 rand wakhe akawazi ukuthi uyi entrance fee awusiyona imali yokukhokhela ukulashwa le entrance fee iphethe ukuphepha kwakho iphethe ukuvikeleka kube ngaphansi kompheme iphethe uthi yonke into enhla yenzeke around you but emba ingenzeki sikhona sikubona ukuma premises ethu so Ningizimu Africa please wake up also if ungezoyenza into don't criticize it just abstain abanye benabadakiwe njengoba ngichaza abantu aba-influencwa izinyanga ezithile some of you ba-influencwa umona ugovane some of you omva kwezinye nje ngoba sengizwe ubani ethi lo mbala uyelo nami ngizothi uyelo be neutral and take your side hey thatha iside lakho ume kulona uthi mpo bese uthi alingamphazamisa omunye umuntu njengoba sonke sinamalungelo nje unelungelo lokuza ku special ngomhla ka30 unelungelo lokuhlala ekhaya but awunalo ilungelo lokukhaca omunye umuntu
Lenkulumo yami ke ngiyacela ukuthi ingalumeli futhi ngiyashweleza ngamagama engiwakhiphile ngomlomo wami kodwa bengizama ukucacisa ukuthi labo 500 rand babhekene nezinsiza kusebenza nezinhlelo zosuku. Labo dokotela njengoba bezobe la fanele phela bethi mabehleli phansi bedle. Fanele benikele ngopetrol wabo, benikele ngomuthi wabo, benikele ngesikhathi sabo, bephinde benikele ngokuthi nibabone bemhlopha umlomo. Istaff ufanele sibe mhlopha umlomo. Nifuna benilaphele ehlathini yini? Bese ngithi well done and God bless you. Also ama ancestors akho akulekelele kukho konke okwenzayo. Wena odecide njengamanje ukubhalisa bese uyeza. The only amount edingakala kumuntu eshiwo odokotela u500 rand. Enguchazile ukuthi ubhekene nani, awubhekene nokulashwa. Ukulashwa kwamahala. Eqinisweni odokotela bayifuni lento. Into ekufanele behambe abayithathela isinyathelo sokuthi beyoyiphahlela. Bethi siyacela amathongo ukuthi luyamfana. Singaxatshaniswa into engekho nayo ukuthi njalo uhlale isinfluence ukuthi asenze ukuthi. Sicela ukuthi nik understand nalokho akushoyo ukuthi ngelinye ilanga asike singabachajile ukuthi abantu sibenzele umsebenzi. Kuba ukuthi ke bazoyibhekelelela bona ukuthi le ndawo esikuyona iphephe kangakanani nabo futhi bazophepha kangakanani. Dokotela, unzima ngedliso. Tshena abantu ukuthi uyobulikhipha indlelani. Sizwile ukuthi uthi abantu abaphathe okusabhakajanela uthulitha. Nalo mhlawumbe uzo explain ukuthi elani. Wathi abaphathe nokusandishana engathi yokugeza. Ngikuzwile ke futhi ulithinta nebhodlela leli limhloshana leSminoff. Ngakuzwa futhi ukuthinta ukuthi akubalekile ukuthi umuntu esekhaya bese lokho ethi hayi mina angidliswanga. Sukuma uze ufakwe lento kubonakala ukuthi aliphumile. Mhlawumbe efanele bachazele abantu namhlanje ukuthi akushiya ukuthi idliso kubudliso obhebu wakho kuphela kodwa naba kuleyo ndawo ungakhulumi mina. Okay. Ngizoyichaza nje pholoba uyibeka kahle mkhulu mangabuthi akusuke ngalona idliso ngoba nakho kuzoze lifike ngesitsha. Idliso liyangena even ngomeqo, likhona idliso elingena ngomeqo. Kunedliso elingena ngefoni mangabe ngikufonela. Hayi ndoda. Kunedliso elingena ngomoya ngiliphephethe elingene kuwena. Bese kuzoba khona idliso futhi elingena ngesilwane. Kusa amadliso ahlukahlukene lawo angena kumuntu. Akuve ukuthi mhlawumbe uzothi wena mina nginalo idliso. Kuyenzeka omunye ephuphele ebusuku. Yini lo sukudla ngoba the time uma uphuphudla kuvuka kunaleso sicane kusho ukuthi lento levele kade uyidle ebusuku isilwane lesesikudlisayo. Isilwane lesesifika silale even nawe kuyaqhubekeka. Egcineni kosuku then emva kwalokho leyo nto nayo kusamele ukuthi khambe futhi uphinde uyidrain uyikhiphe kwena ngaphakathi. Wena uthi alikho idlise likuhlula kulawo wabalayo uzolikhipha abantu bebona ukuthi likhishiwe manje. Noma ngathiwe la 1980 mkhulu mhlambe la ngena ngomeqo noma ngathiwa la ngena omunye ushawa uvalo nje wabona umfazi. Omunye ushawa uvalo mayibona abantu besifazane. Omunye kuba ngathi ngahlala yedwa, omunye uthi ehleli nje manezele kuningi. Yes, omunye ngishe insizweni mangabe ehlangene nensizwe uyabona ukuthi hayi angiqualify la ngifit. Yini ilento icindezela even yena. Uvalo selihamba nengeke. Yes, icindezela even isithunzi sakho umuntu wesilisa uyibone kwawena ukuthi no. Ngikuthi njengomuntu ohlala eshawa uvalo fast othuka kalula labo bantu bonke uyadinga ukuthi beze uzobakhipha lento ngaphakathi. Yebo baba kusuke kanjalo impela isa umxhantela noma isa umhlumela walo vele because kufaka ondabula luvalo ngesikhathi sifaka indabula luvalo njalo wena uvalo ngaso sonke isikhathi yinto esuke yakhiwe vele ukuthi ayenze leyo nto leyo kuwena. Njengoba ke ngicele ibhakede leli elimhlophe elokuphalaza indishi iyona esoyisebenzisa bese kuzothi amabhodlela sobe sibonga omkhulu nogogo ngomsebenzi ozobe wenziwe ngaleso sikhathi. Ninendlela endidiyela ngayo nina mase. Yes baba. Exactly. Mhlawumbe ngingene nayo kule. Uthi omunye maningi la mabhodlela khona. Ngithi nami yodokotela bangixakile maningi kodwa ke ngiyithandile incazelo yabo. Bengixoxa nje nomuntu othanda ukubuza hayi umuntu ogxekayo. Uthi yami yasegoli nje ehlonipheke ngendlela esimanga. Yes. Kunemithi ethi mayakhiwa mhlawumbe efanele bahlambulukela abantu. Nina ninodwa enithenga la mabhodlela niwachathazele khona. Yes. Ngoba uze wathi omunye udokotela sinenkolelo ukuthi bengingadlala makuthiwa icorona iyathuka mayizwa nje Alikho okushisayo uyabona. So ngenkathi niwathenga adinga ukuthi aphinde futhi astockeke emsamo. Yes. Ngoba abanini babo basuke bewabonile. Exactly. Manje umuntu mayezocriticize amount akuphathwe ukuthi
engazi ukuthi wena usebenzise inani ukudidiyela lowo muthi. Yeah, cause leyo nje mkhulu kunezinto engani kahlahlela sovula. Kahle kahle sinikeza even idlozi lakho i-short time ukuthi aliphendule within 2 weeks or 1 week. Naba bedakwa. Exactly. Yes, ukuze bekwazi ukuthi bevuleleke. So ngesikhathi sihlanganisa lento sinxenxa zona idalwa vele kukhomba ukuthi mangabe siqeda ukuyihlanganisa nalamakhubalo awahambeke phela lamabhodlela eyoplakisa lapha kulabantu ade sibacela ukuthi njengamanje phakamani phela nisiza abantwana benu naba sondele kubona. Kuyenzeka abantu nifike nibasize nibafake yonke into niphinde futhi back esikoleni seniyophahla ke manje. Exactly baba kuba njalo. Konke esikwenzayo sikwenza vele kusuka kubona ngoba sisuke sithunywe yibona. Nalamabhodlela kuona wethu akuona wethu awabo ngqo abanikazi ba umsebenzi. Uze wathi uDokotela Ngobese enye into ekhohlwa abantu i1 ukuthi ibhodlela lakho ngelanga elisetshenziswa ngalo kuleso sigodlo mhlambe ngenxa ukuthi kunomsele kunamanzi angenayo kulowo muzi kamakhosi noma enyangeni bese ethi hayi bo baba akenisondelana nithatha amapiki nithi 1 2 qede kunikezwe labo bantu lokho. Exactly. Ngenkathi betusa bebonga qaqeka lenhlanje kuphaka imali yanto lo muntu wayelethele yalo wamuntu ayeye thina simele ukubongwa yibona vele. Simele ukubongwa yibona thina ngesikhathi umuntu elokhuza nesimnika lelo bhodlela ethi umakhosi ngiyabonga. Qaqeka inhlanhla yakho Ngobese qaqeka inhlanhla yakho Mkhize wena abantu labantu vele esibacelisile sabuya sazoyiplakisa la. Sesikhanda lenhlanhla ke manje uthi ayivuleke. South Africa 079 0453 ngeke ngikufihle lokhu ngikusho ngeqholo ngoba mina umsebenzi omuhle ngiyawuthanda futhi lento ngisazoyiqhubeka mawuthi uyaqaphelisisa kuma channel wonke ngimile nje ekuthenini I have to cater time for ama traditional healers. One day sizophuma sibheke Eastern Cape, siphuma sibheke Northwest, siphuma sibheke Free State, siphuma sibheke eGoli ngihamba nabo bebaningi kube kuya ngami ngabe bonke ngibaqoqele ndawonye. Kodwa into ezokwenzeka sizoqala kanjalo silokho sibashintshanisa. Maybe lento ingenzeka kanye DCN STA iphinde yenzeke mhlawumbe kabili kuloya nyaka yenzeke mhlawumbe kathathu. Ithi into so makusakhanya. Ake ugqugquzele lena ke ukuthi nithi abantu abafike kakhulu ngomhla ka30. Yebo baba. Ngoba umhla ka31 uzochachambiswa umhla ka30. Yes mkhulu uzobe kukanjalo. Kuzobe kanjalo siyacela nje ngomhla ka30 siyanxusa kakhulu ngoba ngomhla ka31 kobe sekuyina lokho umzimba nawo uhamba uphinde futhi ukhenyezeke ikisho nedalwa nazo kuhamba hambe bese kuphinde kuvuka lokho uthi abantu abadala lokho. So mangabe ukuthi ufike emhla ka30 umhla ka30 amandla obesakhona ngempela sebenzeke ngendlela okuyiyona isikhathi sakhona umzuzu sakho. Ngithandeleni ukuthi nithi niqala ngo4 ekseni. Kunjalo impela mkhulu. Yizo lezo khathi zokusebenza, yizo lezo khathi zazo vele idalwa esobe sisungumisa ngazo. 4 nje o'clock ngisho iphupho mawuliphuphe ngo4 yilo lona ke lelo. Ingakho siqoke lezo sikhathi ukuthi asiqalise ngazo ngesikhathi sazongqo idalwa. South Africa nengizima Africa inombolo ekubhaliswa kuyona bhalisa kusenesikhathi 079 0453 446. Abantu bengakhohlwa ukufona uphinde ubuze futhi ukuthi ngaphandle kwalo 500 ngabe kukhona yini okunye ekuthiwa ngiphathe. Kodwa I remember ukuthi kuthiwa abantu abayiphathela ama rays abo, kwathiwa abantu abaphatha amaqanda awu6 kodwa kubhaliwe lapho ukuthi uphatha amaqanda awu6 ngobani, uphatha ibhodlela elimhlophe leSmirnoff ngobani, uphatha elimhlophe nelibovu iJohnny Walker neSmirnoff ngobani, thi uphatha elukuthi nelukuthi noma uphatha into ezokushintsha ngobani. Angithi abantu bazokhishwa ilwane, abanye bazokhishwa idliso, abanye bazokwakhiwa inhlanhla, abanye kuzochilizwa ichitho. Kuningi uzofika ukubike nje udokotela wakho ukuthi mina ngicela ungenzele lokhu bese yakwenzela. Okukhomba ukuthi ngempela lo ocriticize lento uthunyiwe noma unomona. Ukuthi benikhala nina ispecial zodokotela zo 4000 zo 3000 zo 5000 angisikhumbuli nesisodwa esike sabo 500 njengoba singekho vele namanje akusikhona ukuthi u500 ochargela ukulashwa. Ukulashwa it's for free but i-entrance iyala izobe kulashelwa khona. Enye into ngalo 500 mhlambe efanele umuntu alikhuluma iqiniso odokotela bathe bayiraise nami futhi ngayibona ibalekile ngoba that is my own thing engihleze ngikhala kakhulu ngayo i-safety ne-security nenhloli. Kunabantu abaplantwayo uthamba obheka ukuthi kuhamba kanjani fika ususumsindo lapha noma ngabe yini umuntu emba yenzayo
uma elahlekelo 500 rand somqondisa kahle sazi ukuthi sesimshaya isibili shuthi zikhalo kwesibili indlela esingamgweba ngayo sibe mgweba vele usegwetshiwe nangawo 500 rand nanokuthi lo othumela umuntu ayikhale sayikhipha imali ekhukhwini ukuthi mayifika ehlule ukwenza umsebenzi loya akade utshalela ukuthi ayowenza kodwa kusalayo u500 uphuciwe wona ubona into enenqwaba yabantu kuthiwa kutatshwa mahala bese kuthiwa kuphuma isidumbu noma kuthiwa kwenzeka ukuthi khona abantu abalimalile ingoba kusuka kungekho into emonithayo kumane kwathiwa nje elethu this 500 rand uthi abantu abaserious kuphela abafuneka lapha nabantu abazothi mina I can sacrifice to borrow 500 rand because ngiyazi ukuthi uDr Sorenso uzofika ngisize we know ukuthi kuzobe kukhona uDr Sphikeleli kukhona uDr Mabalengwe kukhona uDr Ngobese kukhona uDr Buwemhlanga kukhona uDr Unjongo labo dokotela boba u5 nabanye sisolokho sikutshela ukuthi usejoinile uDr ubani ukuthi uzobe khona usethe waphahla kwazwakala ngoba abanye bawi process njengoba sikhuluma manje so lento abathe esigodlweni I understand ukuthi ngosuku mhlawumbe yabasebenza abantu aba more than 10 but mawukwazi ukushiya lolu suku dedicate isikhathi sakho la nanokuthi sho kuthiwa ngabe esigodlweni uDokotela usebenza abantu abawu0 but the thing is kunemkhuba yini efanele nihlale niyenza nikhulume nethongoleni nenze enye into nabantwana nemndeni so I don't understand mina ngaphandle komuntu osuke nje edakiwe noma umuntu odeployiwe yilabo bantu nje kuphela ilabo bantu nje kuphela phakathi komuntu odakiwe nomuntu othunyiwe ngiyaphinda ngiyakusho lokho kodwa ngifisa ukuxolisa kubona bonke abantu abangezwa ngikhuluma kanje ngikhulunyiswa ukuthi kwesinsikhathi abanye abantu ngifisa ukisho lento izweni engizwe Africa angidabukisi ngayo because I don't care ukuthi umuntu mayibuka mina ucabangani kodwa some of you they are still jealous with this guy is doing it and indlela enza ngakhona into zakhe ziyamaneuver zine way forward even ibukeleka phansi because each and everything yenza umuntu omnyama in this world or in this South Africa criticizwa even omunye umuntu omnyama so ithi ke into kuba wesike mase umuntu enjengo MC Polobas because ubukeka njengento engelutho engahlanganisa uDokotela ubani yena sekwayizwa player nto ashayele indaba ya 500 nje siqobe ngempela kuzingenzeki lento unamanga izokwenzeka ngaba abantu babili ngaba abantu bayihlanu ngaba abantu bawu100 ngaba abantu bangaki kodwa siyazi ukuthi sine number yethu esifuna ukugcina yona vele targeted only 200 wabantu njengamanje it's already 77 abantu sebebhalisile so ikutshela ukuthi lento this is successful it's about time yokuthi kinako manje it's about time ukuthi each and every person othi kade ayihamba uDokotela even kuthiwa khona uDokotela osokwamhamba la isona sikhathi leso ukuthi ndodo wanginikeza isigubhu yini ongangenzela yona manje mangifika ekhaya isigubhu sami siphakama asifight sizokhuluma ukuphila isikhathi sokulashwa ungaphethe lutho oliqondene nokulapha uphethe lo 500 nje phela wokungena la kulashelwa khona abantu naseningizimu Afrika abantu bangena ngepassport nganza kwethu mase bengene ngepassport ipassport ilo 500 yona entrance fee yona permit ngilokho ngiyichaza lento bese ufikile ithi up to you ukuthi udla mahala noma udla ngemali abafuna ukudla mahala sebengenile South Africa sibabona behambe bengena emgqomeni sibabona behambe becela sibabona bezivulela into yabo kodwa abafuna ukudla ngemali bafike futhi bekhokhe enye imali bethenga izinto benza yonke into nalana ke mawukuthi wena lento yamahali yakukhathaza uzongikhokha u500 rand ufike uyinikelele ngemali ofisa ukunikela ngayo ngaphakathi mawuthanda ukuthi wena fanele kube nomnikelo kodwa uphoqiwe umnikelo okulashwa kuphoqwa lo kungena 079 0453 446 kusukela ngomhla ka30 kuya kumhla ka31 kuyasetshenzwa abantu bengasuka ngolesihlanu emakubo befike la behlale ubusuku kanye nathi ngoba kuzobe kunamatende makushaya u4 o'clock datha kusekuseni baqala uDokotela bayasebenza kuze mhlambe makushaya u8 wena uyayigodukelwe ekhaya ngomgqibelo so umgqibelo nesonto kuyasetshenzwa kodwa sicela abantu kakhulu beze beze ngomgqibelo ngoba umgqibelo ilona langa ekuthiwa umhla ka30 uDokotela bonke engiconfirmayo ukuthi bayobe bekhona bonke futhi okwesibili bayobe benamandla enele Dokotela elakho lokuphetha usuqhuquzela abantu
ngicela ukuthi mkhulu nje beyinikele ngomningi babo bephume bezokwamukela isibusiso bamukela amandla okuphila nokusinda mkhulu ngiyabonga kakhulu emakhaya ngibonga kogogo ngibonga komkhulu ngibonga kobabami inkosi ibusise 0790453446 ukubhalisela special makudlula umhla ka30 waka July kudlula umhla ka31 waka July this year ku2022 so uyazi ukuthi udokotela umlunguzi kule number uyomlunguza enambeni yakhe akhona kama video akhe maningi ulaphele emahlabathini usebenza zonke insuku wena kwakho ukuthi umfonele enambeni yakhe niyayazi but okwamanje sicela ukusho le kuphela yama bookings. Thank you very much and God bless you uNkulunkulu akubusise also your ancestors ebe nawe bye bye.